Ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni nengqalasizinda uthi kuningi okungalandelwanga nokwaba ngamaphutha ngesikhathi kwakhiwa lesakhiwo sesonto esiyizitezi ezine nokwaba imbangela yokubhidlika kwaso. Uthi bonke abathintekayo abagunyaza ukwakhiwa kwaso kumele bathathelwe izinyathelo ezinqala. The collapse occurred while concrete was being poured, with reports indicating that work was underway on the upper levels of the building at the time of the incident. Preliminary evidence, including available video footage, points to a sudden structural failure, most likely triggered by a formwork or shuttering failure during the pumping of wet concrete. Umkhandlu udolobha wethe ukuthi lesakhiwo sakhiwe kule ndawo ngaphandle kokugunyazwa. Okokuqala nje ukuthi kufanele bafake lokho abathi ama-building plans and ayikho ibhilidi lapha eThekwini noma isakhiwo fanele usakhe ngaphandle ukuthi uthole imvumo kumasipala ukuthi uqhubeke nokwakha. Umkhandlu obhekele ezokwakha uthi awukho nowodwa umgomo wezokwakha olandeliwe ngesikhathi kwakhiwa lesakhiwo sesonto. Uthi kwasetshenziswa nempahla yokwakha engekho ezingeni lokwakha. We have established that when the building collapsed, they were undertaking the pouring of cement on the top levels. Obviously, based on the samples that we've taken, we can indicate tentatively that there were no vibrators that were used to ensure proper compaction and to avoid that air entrapment does not occur. Indawo bekwakhiwa kuyo lesakhiwo sesonto isihlonzwe njengendawo yobugebengu. Le ndawo izodluliselwa eMnyangweni Wezemisebenzi kaHulumeni ukuze uphenye kabanzi.